Zane, ngicela ukwenza i-demonstration njengawe. Hamba lapha. Yabona bala kuno round ikhona. La i-time lelo round. Babu class. Awube semva wakhe. Kwangifuna ukuthi kubonakale la kwenzeka. Zane, ngicela uze ngapha. Uthi mesuhambe yale. Khona bezobona ukuthi ulayini uhamba kanjani. Uze kanje uhambe so uyadlula yale. Khona kuzophelela ngapha. Manje basuke bezesebenza ngapha. Yabona? Yes. Yes. Nambiya? Thank you. Ashayizana. Uke wakwenza lokhu. Izobona impela ukuthi awuboni. Siyabonga kakhulu. Sicela ikomiti lamadodana. Sasivela noma kuyanikelwa yini nakhona. Sifuna ukubona ngawo. Komiti lamadodana. Komiti lamadodana. Sifuna ukubona ukuthi yanikelwa yini. Komiti lamadodana. Amaxhwele vele ngoma lawa soza ngawo kutathini.
Wothi wechomi emakhi uyasokuzongena abantu manje ikusasa lale nkonzo ayomtshela kabo akesha uthi wemakhi uyasokuzongena abantu ikusasa lale nkonzo abasha bonke welke abasha siyazi ukuthi ngeke nje kusamahambe yedwa umntwana angeke bathanda ubona noma bedlala bathanda babone mabebhukuda bathanda babone begijima bathanda babone banabazali abasha
usisi Nkonyane Shume, JJ Kambol, Sunday School, Sunday School, lapho sukumi yonke akekho umuntu ongakwenzekani manje. Akekho ongakwenzekani manje. Sunday School isukuma yonke ubani onazo Sunday School. Ubani ongena Sunday School la. Ubani ongesiye Sunday School. Nangu Sunday School wami uzosikola phambili. Landelwe abaphathi bakhe elize lonke ibandla. Ngoba phela sokuze inkulu manje Sunday School.
siphinde sibize la kulo mhlaba bengisacela abantu amagosa khona sobonga ukuthi awathumile thina wona kodwa bengenzi noma ilohlobo lwabazakuqala twelizwile bathi soyithatha aphi imali kuthiwa sonikela lokhu yi-proven wrong uzani bagosa oyigosa ngendaweni yakhe society second noma i-district kunoma iyiphi level oyigosa yena khona sifuna ukubona kwenze njani Okifumayo phambi kwabantu nami ngifuna
Ouch. Special announcement. Uko imoto emhlophe emecekwe bus uGreater almost ayithatha kata siyacela ukuthi kudluke uGreater uza khona lapho wemoto emhlophe eseduze kwebus eyoyedwa ke nje munye udrive yena yedwa phethe iki mawazi ukuthi akusiyo lapho ngayihluphi nanga kuleft phela okay into ngenzela ukuthi wena ubone usokuyalunga matrusty akenithi kwalunga la safika la kade sithi siyakhona hey akona namaswasi kule ndawo akakade amaswasi wona wodwa akiji azazophinda ngenzela ukuthi utrayine izandla zakho ukuthi azivakashele kwi-pes kwi-dairy kudiphakethe zingele ngezikhululekile singenamkwashi amaswazi ebuka amaswazi iyeza i-transfer sihamba nga-222 angazi namhlanje noma kuzoshiwa yini mawuthi ugalele kancane kuqala ngiyalivala lethu galela ngoba awazi uzophinda ulithole yini ushiye konke okay ayisukuma amaswazi abaletha imali kaNkulunkulu emva kwawo i-transfer yobe isicuphile uletha imali kaNkulunkulu endlini kaNkulunkulu haleluya ayasha asibone ngani